Sanibonani molweni yabusheng Dumelang senibingelela futhi namukela ku channel yethu. Siyathemba ukuthi konke kusahamba kahle. Niphile nje. Siyabonga wonke umuntu oyacindezela subscribe. Siyacela ukuthi makuthi ungawacindezela subscribe ucindezele ukuze uthole indaba ezintsha njalo mangabe siyiposta. Siyabonga. Sesivele sasitheleka izinto ziyenzeka. Sibuya kwimpela sonto engenye yezimpela sonto ezinkulu kakhulu emlandweni kaMaskandi. Sobe sikhuluma ngendaba ezinkulu namhlanje eshisayo. Sobe sikhuluma nganazi. Igcoma elisha seliphindela kuphinda futhi lokho. Engabe lenza ngani? Lenza ngani? Wenza ngani ugcoma elisha mfana Manqele kade ndoda? Ukhuzani wenze ezibukwayo kwimlazi Jazz Festival. Jazz. Umhle ngemali oyilunga losaziwayo okanye oyilunga labalandeli bosaziwayo. Kule mpela sonto bekushenda empeleni namhlanje kusenjalo kusatrend ukuthi usevele wenza ezikaweli lemchuno naye kawangena le kwa Red Nation. Sizokhumbula ukuthi bemlandeli ka DSD futhi nje ebe usomlomo wosaziwayo. Into eqale lapha ubonakale eshuthe negcokama elisha ebele performer eMoses Mabhida emdlalweni weChiefs neOrlando Pirates ngomhla ka2 November. Okuyilapho khona uqale wavungezela khona uFacebook kanye nazo zonke inkundla zokuxhumana nje kuthiwa empeleni umhle ngemali usevele wamthatha futhi njengoba adenzile ugcoma elisha ngokuthatha weli lemchuno. Shuthi ke usevele wahamba elandeni kusemahlubuko ke namhle ngemali. Kodwa kubese wakhuluma ku Facebook umhle ngemali Paula naye ethi empeleni lutho akunjalo noma akangasho ukuthi uthe alutho akunjalo athi ngifunde ipost yakhe umhle ngemali utheni ngo Facebook. Usho kanjena. Bafowethu isikhathi sokukhuluma nokuphendula imibuzo edakiwe kanye nokuquliswa amacala atshapukile sisangiphelela. Umlando wami nalenkabi okuthiwa umthandeni mude kakhulu. Bafowethu ngoba uqale 2009 singabafanyana nje eThekwini zifikile izivunguvungu abantu besho konke kepha kwaba ukuthi udaba lwethu siyalwazi. Ngesabathi besihamba ndawonye eyoperforma eMabhida nokuthe uma eqeda sazibukela ibhola. Kuningi engikuqaliphelile kuye kanye nebandla lakhe nokuyikhona okubenza behlezi bebambisene. Suka besungula iqembu kuze kube yimanje bayahloniphana bayazisana. Engicabanga ukuthi imfihlo enkulu yabo yokuthi ngaphambi kokuba baye phambi kwabantu bayaxoxa ukuthi mase beqala baxoxe futhi ngendlela abadlale ngayo. Ya usho njalo umhle ngemali mfowethu Mthembu. Lapho kade ekhuluma khona eposta ka Facebook ekhuluma ngendaba ekade thintayo ukuthi abantu bakhuluma ngayo Facebook. Cela ukwazi ukuthi kuthini kwakho ukuphawula. Ungakushiya kwakho ukuphawula ngezansi comment section ukuthi engabe ubona sengathi ngempela uhlubukile okanye mhlawumbe ebezidlalele nje njengobesho. Kodwa kube emqondweni ukuthi kwi-dog style okuyisidi kaMthandeni eliphume ngogudi umhle ngemali wavuma wathi noma ngabe izinto ziyefana uMthandeni yiyo inkosi yaMaskandi. Bese sidlula ke lapho. Sikhumbule futhi ukuthi uShilisi naye wayeke ku DSD bamthatha wathethwa iRed Nation wahamba. Ngabe eqondeni lokho uMthandeni wenza ngani? Before i2 November la kuzinto zenzeka belokhu sifika ulwazi noma kufika information namasource ethu ethi ungizwe umchuno empeleni emcimbini wakhe abantu bazomperformela mahala. Akekho nozoletha uzobhadala. Azange sikhulume ngayo yonke lento leyo ngoba nje isiqiniseko besingenaso. Kodwa ke ukhuzani uvele wathi ngomhla ka3 November akakhulume konke njengoba naye ebengomunye wabaculi ade bekhona kwiposter okusho ukuthi kade engomunye wabaculi ekade bemenyiwe bazisiwe ukuthi bazokhokhelwa kanjani. Ubese wakhuluma ukhuzani wakhuluma kanjena ke emva komcimbi wathi udlulile umcimbi ngithi vele umcimbi unge2 wadlula umcimbi ukhuzani wasekhuluma nge3 ekhuluma kanje nansi clip ekhulumela yena ukhuzani. Sawubona wethu vele. Kunjani? Siyaphila. Hayi sikhona nje. Kuthiwa kuMaskandi akusemnandi kuMaskandi indaba ezinhleke lezi ezehlela abahleli bemcimbi. Basho kwenzakalani? Kuthiwa phela oMaskandi sebeperforma mahala. Hawu. Abasakhokhela oMaskandi emcimbini kodwa ke uma ufuna beze mahala ngobuningi vele nje wenza ivideo uthukukhuzana hawu kuthiwa nje ukuthi nje besuka eMagoli besuka nomaphi kuthi nje asekho ngesidingo sokuthi mahala nje hapho sende bayifika ke futhi akugcini lapho uthola nabaxhasi bamahala vele qhamuka ukuthi hayi nami ngiyaxhasa uma ngabe nje kweyisukhuzana hawu nami ngiyaxhasa athi umnyana nami ngiqhasha ngento ukuthi hayi nami ngiyaxhasa hayi mawuxabene naloyo nami ngiyaxhasa hayi hawu walixabene naloyo hawu nami ngiyaxhasa hawu uxabene naloyo hawu nami ngiyaxhasa hawu impela hawu ngeke uxabene naloyo kanti yabo sokulula ke ngisho laba bantu phela bona baqasha ngemali ephezulu
kuthiwa bavele bathi hawu ngizamahala nje laba bahlale belibagande ibrand yami yaziwa yimi ibrand yami ngifuna imali eningi ibrand yami vele bengizobe ngingapho kule weekend hayi ngizosale sengiqhamuka ahene kuthiwa nje ukuthi nje kuthiwa ukuthi hawu ukuthi nje uma ngabe nje kuyenza nje ivideo wathi hayi ke Khosana ngizwene naye kuvele nje ukuthi nje mahala aha awuyamnandi game uniphinde futhi bafana bami balidlala mahala nezwa yes njalo kunjalo ke bali imali indoda manje ya Uzokhumbula ukuthi isiqubulo sasithini isiqubulo sengizimcuno festival kade sithi uyasazi isimo sami awucabangele ngaba ukuthi ngempela ukuthi yasazi isimo sami ukusho ukuthi woza maskandi woza artist woza mculi uzongiperformela emcimbini wami mina ngeke ngize ngubhadara ngoba isimo sami uyasazi hey madoda okay kodwa ke siyacela ukuthi ushiye uvo lakho comment section sazi ukuthi ucabanga ukuthini noma ucabanga kanjani bese thina nawe sidibana ngokuzayo.